Budi. Woza lapha, woza. Letha. Yini? Budi, yini lana? Yini ushadlu kade la? Ufunani? Nenziwa yini ukucabanga kanjalo nini? Umhlonishwa usithatha njengamalungu omndeni. Ingakho esiphatha ngenhlonipho enze sathini izinto ezibalekile. Kanti ukuwasha inyawo zomkhonyana futhi usiko lolo. Ay Budi kodwa Ngiyeke ngendaba. Ngiyashadwa la ekhaya. Ngiyasebenza la mina nisuke. Ayima. Njengoba kunomshado nje, kumele sibe khona sonke. Usenzela okuningi kabi thina. Siyakale siwenzele nathi. Dada. Amahlombe ethu aqinile njengawakho nje. Nathi sokwazi ukuphungula umthwalo. Budi. Musu ukuthwala umthwalo omningi emahlombe akho. Yekani indaba zabantu abadala. Anikakhulu kangangokuthi nina umniweni sengathatha zonke inkinga zakhe ayithwese nina. Ukuthi bodadewethu anazi. Umniweni nje akasoza avuma nithwale kanzima nina. Kungaba izinto ezisindayo noma nje empilweni. Lethane kwama lezo. Letha kimi. Nina phela kumele nithokoze. Kumele nijabulele nje. Uma ngibona intokozo emehlweni enu, ngisizwa nginamandla. Noma ake sengathwe semgakanani imthwalo lapho. Ngivele ngizibe lula. Niyabo? Hayi lokho kuzura kukhathele kabi nje emva kwale mthwalo bekuyithwala ngithi. Hawu. Lihle igumbi. Umkhonyana uyatotoswa ngingakashada nokushada. Umukhe wakho uthola indawo enhle kabi uthi lishade bafu. Kunjalo. Nginawo nje loyo moya mina. Sengiyahamba mina. Ongibiza amakhono okudingayo. Hawu. Uyapi kanti? Ngisawubheka lapha ngaphandle ukuthi akukho nabakudingayo. Asikho isidingo salokho. Namhlanje uyisisebenzi sami esikhethekile. Ulana njengoba kumele usinakekele. Abangani bami bahamba ibanga elide kuza la. Ubani ozobanaka? Sokwenziwa ubani? Hamba-ke. Hamba uyositholela into ebandayo. Kulungile. Thulja, badinga ukuthi ulungiselele umcimbi. Ini? Kodwa iturmeric sigcoba ngosuku lomshado endaweni yomshado angithi. Abasemzini wakho banamasiko angaqondakali. Ugogo lo wasemzini wakwakho nenkani. Uthe umcimbi uzoqala manje. Sesiyahamba. Uzosilandela. Umcimbi weturmeric okusho ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukugcoba esale kuSatyajit. Kowabani wona umzimba? Ngeke. Kwenzakalani la? Ngeke ngize ngigcobe iturmeric esale kuSatyajit emzimbeni wami. Uzoba umyeni wakho lo muntu. Noma kunjalo, ngeke ngize ngikwenze. Ucathi uyaphi? Ngithi ngiyadineka la. Ngisaphuma. Manje kuzomela ukujwayele lokhu. Kusukela manje kuyoze kube umshado. Uyophuma kuleli gumbi ngoba uyenza izinto zomshado. Wenza izinto zomshado mase uyabuya kuleli gumbi. Uma wakhishwa okunye nje kuleli gumbi sizoqina isandla. Hey. Mase uhlilo ungqonqoza nje. Awunqonqozi ngani eminyango bese sicela imvumo yongena. Oxolo kube iphutha. Wenza iphutha. Hamba yolungisa iphutha lakho. Phuma phandle bese ucela imvumo yokungena. Hamba.
Ngingangena. Cela ungena Nkosi yami. Cela kanjalo. Phinda futhi. Kulungile. Ngingangena sikhulu. Ya, ngena. Hey, ungiletheleni? Umshado wami. Ufuna ukungigulisa ngalokho? Lalela. Lethi isiphuzo se-apple, hamba. Lalela-ke. Awungitholele nejuice ye-orange yazo. Okay. Lalela. Awuvele lethe grapefruit. Ngilethela upineapple. Lalela, ngilethela ichico juice. Hey, lalela. Ngifuna nale chico juice. Yekela. Letha lona i-orange. Ya. Ngilethela i-coca sherbet. Cha, ichico kuphela. Congenze into eyodwa. Ungilethela i-coca. Hey, ubhiza ulalele la. Bhala phansi. Engayibhala kanjani? Asifundile lesilima. Hayi ngizokhumbula. Ele. Hey, celani noma yini enifunayo. Anginankingi. Lalela sizothola izinto ezomcimbi wamkhonyana phela awu. Anginankingi. Hey, lalela. Lethe ikheke. Ulethe ama-chips, ulethe nezinto ezimnandi, sizwana? Malalela, fanele kube no-gulab jam, ne-rasmalai kwi-dessert. Futhi ulethe i-chutney, i-china garlic, ne-mung lentils. Lalela, ulethe nalokuya kudla esikuthandayo ndoda. Ufake nenkukhu lapha, nenkukhu futhi ephekwe kahle, yezwa? Ngifuna nama-veg. Ungilethele ne-cheese roll, no-garlic wamazambane, i-veg manchurian yomile, nalombilo no-pepper. Hey. Manje mina ngicelayo. Chicken manchuria, chicken tikki, prawns pagoda. Bese main course be ibriani yenkukhu. Awusiletheleke. Lalela. Mawukuthi alibhedla i-order lami. Usowubona ulaka lami. Ngeke kwenzeke. Hey, waze wazizwa bo, Awusho, bafunani labantu bobabili? Kwenze njani? Sukhohliwe? Ufuna ujuice we-apula. Ufuna ujuice kapampam. Ufuna ujuice wechuku. I-coca sherbet. Ikeke. Ama-snacks. Uswidi. Okumnanjana, i-rasmalai. I-gulab jam ngapha. Ama-snacks afana ne-chakli, chana garlic, udalwe monk, itanduri, ulollipop, uchicken 65, umalai chicken. Okusamfino, inokusamfino, i-cheese roll, i-veg manchurian dry, i-potato crispy, no baby corn, salt pepper. Ilokho ngithi, wena ufuna i-chicken manchurian, i-chicken tikki, prawns pagoda, no biryani. Ilokho kuphela. Niyazi ukuthini? Nginesitolo sokudla mina. Ngeke ngalikhohle i-order lomuntu. Kulungile hamba ke. Ungazenzi unqesta kakhulu. Awushishi into eyodwa. Khiphi ijuice ye-apple bese ungilethele se-strawberry. Yes? Kulungile. Ungaphuthelwa izethembiso. Njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.